engithola ukuthi undudakazi lo usine useyithwele. Lapho kokukhulu okwasindojayo. Uzithwele? Angiyazi. Uma uthi umntwana uyazi lo uchaza ukuthini? Angiyazi lo impela. Konje lo Imani. Ngifuna nizwe la uzithwele. Uma uthi awazi uchaza ukuthini wabeka umakoti wakho. utshele wena kanjani baba? Wazi ukuthi uzothi umakoti wakho. Uthi nodala umfitile sembabe lendoda uyajola. And enye into angiyazi lento la yenza ukuthi wayiqala nini. Ngingazi wayiqala nini futhi angazi ukuthi la mfana useyalala naye noma kwenzakalani. Yabo because kade lento eyimfihlo yimo sigagele yona. Yabo anganoma umfana uqala owesibili athandane naye noma beyinto kade evele yenza sobasikhathi. Manje ngizokwazi kanjani ukuthi lengane ayikhulele yami. Ukukhuluma naye uSine ngakhuluma naye ngambuza ukuthi ingane ngaba wathi yakho. Yami kanjani ingane akakhulumele nanga. Tata abahamba. No baba akakhulume yabo nje umoya kabazela sike sizwe ngeke baba ngeke. Sizwe ngayo udakazi ukuthi uthini. Ngeke. Eyaba lento sine. Eyaba lento le. Ukhulele? Khuluma ngoba eyabani ingane lo ikhulele ngicela uzwa nawe eyabani ingane. Eyami ingane kanjani? Eyami kanjani ingane? Ayona lo mfana lo besemotweni. Ubani waba? Awukaze wenze njani? Angaze nihlangane. Manje iproof yalonto soyithatha phi thina baba? Soyithatha phi iproof ukuthi lengane ngempela ekhulela uSine? Asiyona ingane yami. Sizokwazi ngani ukuthi umntwana uthi ingane yami sizokwazi kanjani lokho? Njengoba esho nje kabazela kodwa ukuthi akaze ahlangane naye. Kodwa asathula okay. Awukhulume lapho mama wakhe ovelele lapho. Sizokwazi manje ukuthi umntwana wakabazela. Becane ibanithathe imali lento, ngani ithathe okwamanje nje ngidingile. Ngani ngithathe. Sizothatha sambe nayo kabazela. Lokho ngani ngibambele kona hlale ngani. Ukuthi yakho asezuyibuyisa manje. Cela lihlisa umoya. Hayi kulungile baba noma ngayiphi indlela ngibona ukuthi ngihamba ngcono because njengamanje angikwazi. Ngiyacela Buka nje baba kulesi simo lesi. Ngicela ukuthi bafume bahambe. Sekuzovela lento kulesi simo lesi. Umoya kabazela. Lengane ngempela mangabe lengane ekhulela uSine eyami ke njengamanje yini efanele ngiyenze mina